Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisithembu. Niyamkhumbula ugeli lo ade bemkhiphela inhlawulo 12,000 ngesikhathi ediniwe. U-episode 3 no-4 kuthando nesembu la kubuzwa khona uMpumelelo ukuthi ubuyisa leya ntombazane. Kwase ukuthi-ke leya ntombazane yeza ku-social media yazi ukuthi eThekwini kwenzeka ukuthi ngize nginenzele indaba ye-triangle. Yabo le biyenzeka eSun City, le episode yokugcina ile ndaba yaseThekwini. Umehluko-ke imoya ibiphakeme because uVuyo into eyenze azokhuluma noSibindi ukuthi uSibindi azi ukuthi akumnandi. Mase umbuza ukuthi wena uyajabula yini? uSibindi uyisitsotsi uSibindi. uSibindi uthi mina anginankinga noVuyo. Inkinga i-approach, manner of approach. Angithi akekho uTirelo okwamanje. Sengena uTirelo imosheka yonke-ke into. Ngoba le chapter lithi uVuyo ubeyivala, ayikho i-chapter ebivala uVuyo. Kunalokho ubevula i-chapter ukuthi yena noSibindi baqeda ngaliphi manje. Ngobani? Omunye uye eCape Town, omunye uye eNorth West, omunye uye eKZN. Sibonile ukuthi kahle kahle. Ngoba lo segijima ezophuthuma uyazi ukuthi isimo esinje sake senzeka eThekwini. Manje uyazi ukuthi kungenzeka bekhulume bezwane manje. If akafiki ezophazamisa kuzokwenzeka leya ndaba. Ulandele yena. Ngoba uVuyo useyakhuluma noSibindi. Usathi-ke angithi ungena usezothi angithi siqedile ukukhuluma uzobhlokha. Kanti noVuyo naye ubesethi-ke nali ithuba. Into ebisisela ukuthi uVicky uyasukuma kusala uSibindi noVuyo bayiqedela inkulumo la. Le closure-ke niyishoyo. Hhayi uVuyo ngimbonile. Ngiyakhumbula uVuyo eMzumbe ehamba nabazali ethi-ke uma Vuyo kanti ukunikani imiliyoni wakakunika cha. Kanti ukunikani wayivukuza uma ukuthi kanti inkinga yini le ngadedeleki. Hhayi-ke mina ngisho ukuthi angikho serious lezi iy'nsuku noze ngibe serious next week kodwa ngibonile ngathi hawu angiyijaji iy'ngane. Ngeke phela sibajaje kodwa kumele sikhulume ukuthi kuyadluleka nakhona la. Hawu uVuyo nje uya lapha emnyango ukuthi angikho against into yena kodwa ikhona into ethi buye uyabuya. Nosephumile engathi uyolala khona into ethi akabuyi ngoba kuzokonakala uma engabuyi. Yingakho-ke sethi ungenaphi? Ngithi yabo usicasula uVuyo uthi ungenaphi? Ngoba yini uzama ukuthi athole le closure. Nithiwe ivale i-chapter kodwa ubeyivula kancane. Ngoba uSibindi ubesekhona lapho ukuthi hhayi anginankinga mina noVuyo. Akekho phela uTirelo. Sebeyaqeda-ke manje sesithi-ke yazi wena Vicky uVuyo izinto azenzayo ngithi uyamdonsa, uyamsondeza. Hayi ngisheme iy'ngane. Hayi singenile lathi ey'ndabeni zey'ngane. Sithemba ukuthi-ke ngoba sebevalile u-season 2 bonke bazoqhubeka empilweni baphumelele sibafisela okuhle. Noma ngabe iziphi phela iy'nqumo abayithathayo impilo yabo ekugcineni. Izinto-ke ezakhayo sizoyikhuluma next week nje ukuthi nami ngiyayigowela. Angikwazi ukukhuluma izinto ey'serious kwamanje kodwa ngiyabonga i-support. Lona nje othi uVuyo ubefike ezoyimela uSibindi ubeyazi ukuthi leya nkulumo ukuthi iyaphi. Yikho futhi ebechazekile ngisho sebelo ngoba uyazi ukuthi kahle kahle babangane eThekwini-ke indaba esayitshelwa uNompumelelo ukuthi yena eThekwini kwabanje. Yikho-ke lokhu. Inkinga-ke manje bese bexabene. Kodwa iTheku lenzeka kanje. Size sifake indaba ye-triangle. Sivale lapho-ke ningathi hawu lo sisi kanti unjani? Lo anti unjani? Hhayi sukani nina. Nani nadlula khona lapho. Bye yo. Thank you so much for your love and support. Bye.